Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze nohlonze kusihlwanjeni. Lo wabo ngqongqoshe wenkampani engamabhizinisi ombuso uDokotela uMalusi Gigaba ubeyinikele komkhulu lophiko oluphenya amacala enkohlakalo i-IDEC namhlanje mayelana necala lenkohlakalo okungenzeka abhekane nalo. The Investigating Directorate Against Corruption is having engagements with Mr. Malusi Gigaba, and he has not been placed under any arrest. Ungqongqoshe wamaphoyisa usahlaba ikhefu senzo umculo sehlinzeka bezomthetho ngeinsiza zakhe zokuxhumana okubalwa kuzo umakhalekhukhwini njengoba kuqhubeka ke uphenyo njengoba sishilo noGigaba ke kuthiwa ubexoxisana neIDEC. We are in getting those alerts, and we'll definitely make sure that they receive that message if we're going to have any flash floods in their areas. Izangoma zezulu seyikhipha ixwayiso semvula enamandla ezifundazweni ezinhlanu iNorth West, Gauteng, Mpumalanga, iNorthern Cape kanye neFree State. Le mvula seyivele yenza umonakalo ezingxenyeni zesifundazwe iGauteng. Nabakambomosho omnyama uqamula komkwazi lahlekile ziyakufa umdlebo kwaSoshangane libumbeni ihora lomkhothi siyakhulekana nabendlula mithi yamakhosi nazi indaba. Lo wabo ngqongqoshe wenkampani engamabhizinisi ombuso uDokotela uMalusi Gigaba ubeyinikele komkhulu lophiko oluphenya amacala enkohlakalo i-IDEC namhlanje mayelana necala lenkohlakalo okungenzeka ukuthi abhekane nalo. Uphiko oluphenya amacala abucayi aphathelene nenkohlakalo i-IDEC luthi lo wabe ngungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso uDokotela Malusi Gigaba kaboshiwe njengokusho kwembiko yabezindaba yaphambilini. Kepha kunalokho namhlanje kuseni uGigaba uhlangane nalolu phiko kanti kubekwa ukuthi ubambisene nabaphenyi. The Investigating Directorate Against Corruption is having engagements with Mr. Malusi Gigaba, and he has not been placed under any arrest. Therefore, there will not be any court appearance today. IDEC will also not be commenting any further on this matter. Njalo ihhovisi likaGigaba lishicilele istatimende nalapho kuhlaluke khona ukuthi ukuzinikela kwakhe akuhlobene neze nokuthengwa kwempahla noma izivumelwano zikahulumeni. Ngokwalesi statimende uphenyo oluqhubekayo ligxile ekutholeni ukuthi ingabe kukhona yini ukuhlomula akuthola ngendlela engafanele ngenkathi yesengungqongqoshe nokuyicala uGigaba alichaze njengelingenasisekelo. Ungqongqoshe wamaphoyisa usahlabe ikhefu senzo umchunu usenike iphathimandla zomthetho omakhalekhukhwini bakhe kanjalo nama-laptops. Umchunu usolwa ngenkohlakalo ukusebenzisana nemigulukudu kanye nokuxambukela emsebenzini wamaphoyisa. Ukunikezela kangqongqoshe umchunu omakhalekhukhwini bakhe kanye namakhompyutha kuyingxenye yophenyo oluqhubekayo olumayelana nezinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ngokusho kaMkhwanazi, ikhulu eziphezulu zomnyango wamaphoyisa okubalwa kuzo naye umchunu ibandakanyeke ezenzweni zenkohlakalo, ukuxambukela emsebenzini wamaphoyisa kanye nokusondelana nezigilamkhuba. Ngenyanga edlule umchunu wayichitha lezi zinsolo ngesikhathi evele ngaphambi kwekomiti lePhalamende lesikhashana eliphenya ngezinsolo ezenziwa uMkhwanazi. Inhloko esamisiwe esikhundleni nokuyinhloko yophiko lwamaphoyisa omkhandlu udolobha iKoruleni uJabulani Mapiye uphothula ubufakazi bakhe namhlanje esigcawini sekhomishana kaMadlanga. uMapiye ukhulume wenaba ngendlela yokusebenza kaBrigadier Julius Mkhwanazi okunguye osolwa ngokuthi wahlinzeka ngamalamba ahlaza ngokungemthetho ezimotweni zenkampani yabaqaphi bakasomabhizinisi obhekene noxhaxha lweyinkinga uVusumuzi Cat Matlala osolwa ngokuba ingxenye yezigilamkhuba ezihweba ngezidakamizwa engeneza gamanxa zathi shi ekuphazamiseni ukusebenza kwamaphoyisa. iMPD esamisiwe emsebenzini uJabulani Mapiye utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi bazama kangakanani ukuthi uphiko oluphenya ngezenzo zokuziphatha kwamaphoyisa iIPD luphenya uBrigadier Julius Mkhwanazi.
uthe bathola ukwesatshiswa benowayiphini lenhloko ye-EMPD uRiver Spies osathatha umhlala phansi emaphoyiseni aseGruleni. Izinsongo ezazibhekiswe kubo uthe zaziqhutshwa ngowayengumphathi womkhandlu uDokotela Imogen Mashazi. Has been told that we are the ones who are pushing this case of discipline from IPID side, that Julius must be prosecuted. And if I continue, my name and Commissioner Spies will be handed over to the hitmen. Uphinde watshela ikhomishana kaMadlanga ngokwamangaza ngomseshi we-IPID uThulani Magagula okunguye owayephenya uBrigadier Julius Mkhwanazi. I, on numerous occasions, raised concerns with the Executive Director of IPID, Ms. Ntlanseng, regarding the conduct of the IPID investigator, Mr. Magagula. In particular, regarding his persiveness and close relationship with Brigadier Mkhwanazi. Ikhomishana kaMadlanga izoqhubeka ngomsombuluko. I-SACP kanye nenyana eyisebenza semayini nombanikeze uhulumeni wasesifundazweni iWestern Cape umnqamla juqu ensuku engama-30 ukuthi uqhamuke nohlelo olusebenzayo lokunqanda ubugebengu kulesi sifundazwe. I-SACP kanye nenum bebebhekisha ngaphandle kwesishayamthetho sesifundazwe iWestern Cape. Aba baqhankqalazi badele ilanga elishisa kwenene bephakamisela amaxwebhu phezulu ngelokubethelela izikhalazo zabo zivakale. Oluqhankqalazo belikhokhelwa inkokheli yeqela lamakomanisi oMzantsi Afrika uSoli Maphayila uthi bakuthi babeke uxanduva emagxeni kumphathiso ezokhuseleko loluntu ojongene namapolisa ukuba buyaqhubeka ubundlobongela emveni kwensuku ezima-30 ezibekiweyo. The 7 people who are killed on a daily basis will be on your shoulder, or else take responsibility to make sure that you deploy appropriately the number of police in different areas to avert this eventuality. Inhlaninge yabantu ibhubha rhoqo ngeveki kudubulwano lwesininzi siqundene ndawonye kwindawo ezigutyungelwe ngamaqela emigulukudu kuwo wonke lo mmandla weFlaga. Urhulumente wephondo uthi naye uxhalabile sesisimo. I will look at it and I will read through it and I will give feedback in 30 days through Honourable Benson. Iqela le-SACP likwagunyazisa ngelithi urhulumente wephondo makakhuphe ingxelo equlathiweyo nethi ibandakanya intsebenziswano phakathi kwalamaqela onqevu kunye namapolisa kweli phondo. Makuthi kufakwe imali and kudeclarewe obundlobongela njenge-disaster ukwenzela uba zonke ii-departments kwakunye nee-emergency funds zithi zikhutshwe ukwenzela into yokuthi ukwazi unqumame obundlobongela. Kusenjalo iqela lekhosathu kwiphondo lentshona Kapa lithi idabi elijoliswe ekulisaneni nobundlobongela liyaqhuba nangona kungekho lungenelelo ngabasemagunyeni. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Izakhamuzi ekhahlanyezwe isichotho izolo esifundazweni eGauteng zithi namanje ihlalelo ovalweni njengoba izangoma zezulu seyikhiphe isixwayiso semvula enamandla efundazweni ezinhlanu iNorthwest, iGauteng, Mpumalanga, iNorthern Cape kanye nesifundazwe iFree State. Isiqhotho esihlasela ezingxenyeni zesifundazwe saseGauteng sishiye umonakalo kwezinye izindawo ikakhulukazi ezindaweni eziphansi ezakhelwe imijondolo. Izakhamuzi zaseJuskei zithi umanje kuke kwahlongoza ukuhlasela kwesiqhotho nemvula kuyaqala ukukhathazeka kubo ngoba bahlezi beyizisulu zemvula. Nemikhukhu nayo iyahamba njengoba khona manje imvula izonetha. Imikhukhu lela eduze kweJuskei nayo iyahamba futhi lemikhukhu and kunabantu ngaphakathi abathola izindlu azikho vele. Then so bahamba namanzi nembuzi zakamkhulu nazo zihamba namanzi. Ya izolo ine kakhulu ngendlela ukuthini beyina ngamandla futhi esanene unexpected yabo.
So esane engiyacabanga ukuthi nabaningi bayakhala especially laba abangazange ba prepare for lemvula lena because azange like itshengise ukuthi inemvula ezayo. So nathi vele yasilimaza there and there mara nishayile begcwele neJoske kakhulu neJoske. Okhulumela bezimo eziphuthumayo eGoli uthi bayaqhubeka nokuqapha isimo ezindaweni ezaziwa kakhulu ngezizinda zezikhukhula. We've not had any major incidents, but we'll continue to monitor those areas, and we are in constant communication and with the South African Weather Service to get any updates of flash flooding or floods that would happen in our areas. Kunxuswa bonke abakhele izindawo eziphansi ukuba baphephe njengoba kulindeleke enye imvula. The best thing to do is to move up to a place of safety. When you're staying next to a river stream, it's not safe to be in that place in case there's a flash flood. Mbukele sasiqwa itolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthile. USA command. We're all hostages of the media right now. Umengameli wezwe usethelekile eRome kwelase-Italy njengengxenye yohambo okuhloswe ngalo ukuqinisa ukusebenzisana emzamweni yokunqanda ukuguquguquka kwesimo sezulu nokuletha uxolo emazweni omhlaba. Mbukela ungathi nyaka lolu daba ngizibuya nalo seligcwele kanye nezinye. Asikubingela sikwamukele mbukeli umama usonto kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi lo wabongqongqoshe wenkampani engamabhizinisi ombuso uDokotela uMalusi Gigaba ubeyinikele komkhulu lophiko oluphenya amacala enkohlakalo weIDEC namhlanje mayelana necala lenkohlakalo okungenzeka abhekane nalo. Kulenyanga wonke amehla azobethe njo eNingizimu Afrika kanti SABC izokuthulela bukhoma ingqungquthela yeG20 njengomsakazelo semthethweni. Thola konke okwenzekayo ezitations zomsakazo zeSABC eziyishumi-nesishiyagalombili. Kumabonakude bukela ukusakaza okukhethekile kwe-SABC News Channel, SABC Lehaye kanye na-SABC 1, 2 no 3. Thola yonke imininingwane ezinkundleni zokuxhumana nasesiteshini esikhethekile se-G20. G20 South Africa 2025 siletha ekhaya. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba oyibuka njengamanje ziyatholakala ku YouTube naku SABC Plus. Wena okumele ukwenze usekhaya ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani ukhona uzakwethu ozokufakela zona uzoyithola njengoba zinjalo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usethelekile eRome eItaly njengengxenye yohambo okuhloswe ngalo ukuqinisa ukusebenzisana emzamweni yokunqanda ukuguquguquka kwesimo sezulu nokuletha uxolo emazweni omhlaba. Elasentaliyane linobudlelwane namazwe evile ekhulwini nama-80 futhi liyingqapheli ey'nhlanganweni zamazwe omhlaba ey'fana nenhlangano yezizwe. Leli yazwe lithathwa njengelikhondlakhondla emhlabeni jikelele ngenxa yobuholi balo, ezenkolo kanye nezombusazwe. Lamazwe omabili anomlando omude wobudlelwane bezombusazwe obasungulwa ngonyaka u-1994. Umhlangano noPhapha uLeo we-14 uzoba ngosemqoka kakhulu kulolu hambo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhambisana nongqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamula. Ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini benomcimbi wesinto owandulela umgcaco ubizwa ngomkhehlo enkundleni yezemidlalo eJozini esifundazweni KwaZulu-Natal. Kulindeleke ukuthi unomthebe wesizwe samaZulu indlulamithi yamakhosi igcagcwele indlovukazi uNomzamo Myeni ngesonto esigodlweni kwaKhangela amankengane ehlala Nkosi kwaNongoma. Kule mfanekiso eqoshiwe ingonyama uMisuzulu kaZwelithini ufike ekhashwa yethimba lakhe enkundleni yezemidlalo. Emcimbini omkhehlo kusuke kuyilapho umkhwenyana eletha khona izipho kumakoti nabasekhweni lakhe okuvamile isipho kuba yimbuzo kumele ihlatshwe okuhambisana nomembeso kusuke kukhona kuwezingubo zokulala ukudla kanye nempahla yasendlini. Lokhu kusuke kuyisithembiso somshado. Indlovukazi uNomzamo Myeni obevunulwe ngokwesintu ubonakala emukela ithimba likakwe izimbali zikaZulu umndeni nabangani. Abesifazane bebesina becula ngengoma yenjabulo behasha nengonyama ngezibongo zayo. Phambilini kuye kwaba nokudideka ngokungabikho komnyakazo kulesithembiso somgcaco.
Ingonyama uMisizulu kaZwelithini yasinelwa ngunkosikazi wayo oqala iNdlovukazi uNtokozo kaMayisela ngoNhlaba ngo-2021 yaphinde yakhipha nelobolo leNdlovukazi uSihle Mdluli odabuka eMpumalanga. Umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng uthi nakuba kuke kwaba nehibe ingatheni kodwa isahamba kahle ivivinyo ikaMatric kulesifundazwe. Namhlanje lo mnyango uvakashela isikole iLakeside Secondary eSidibeng uyohlola ukubhala kwabafundi kwazise ngomsomluko kwashona umfundo bebhala uMatric kulesikole. Namhlanje abafundi ezweni lonke bebebhala iphepha iPhysical Science. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi isivivinyo zisahamba kahle njengoba abafundi sebephakathi nazo nje. Okhulumela lo mnyango uSteve Mabona uthi nakuba kuye kwaba nezingqinamba ezithile kodwa kusahamba kahle. Sithokoze simnyango asiqinisekise bona ikambiso ukuthi abantwana babhala kuhle khulu kwamambala iye khona zibeza bakhona inkikabanyana ezibe khona kodwa kenge zithikameze ikambiso yokubhala. Abafundi batho kwamanje isabambe ngakho basazibona beshaya into ecokeme. To be honest, the paper was kind of hard, mara at the end it was kind of like very hard. Mara to be honest, I enjoyed the papers. I'd like to think that the paper was okay. I mean, some questions were challenging, as they should, because they're preparing their greatest soldiers for the future. So it was just okay. Abanye babonge banqunquza kothisha ngokuzikhandla kwabo bebalungiselela izivivinyo. Yeah, they pushed us, hey. They pushed us too much. I can say that. But I'd like to appreciate all the work that they have done. Kanti ke umnyango wezemfundo eGauteng uphinde wabika ukuthi kunephini likathisha Nhloko elidutshuliwe eDavidson ngesikhathi lingena emagcekeni esikole namhlanje kanti libe seliphuthunyiswa esibhedlela. Umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal kanye nesikhwama esibhekela abalimala engozini zomgwaqo bahambele eJozini enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal namhlanje ngenhloso yokuhlola umsebenzi owenziwa uhlelo likahulumeni ivala zonke. Waqedi ngenxa yalezi zimo esizibona bagcina sebama client aka RAF. Umnyango wezokuthutha kanye nesikhwama esibhekela abalimala engozini zomgwaqo bahambele eJozini enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal namhlanje. Siphamandla Gumbo ngumphathi wasikhwama esibhekela abalimala engozini zomgwaqo uthi baseyenhlelweni zokwandisa amazika aso lesi sikhwama esifundazweni. The province of KZN, unfortunately, it is indeed one of the provinces with the highest number of road crashes. It has a lot of rural areas where people are required to access our services as the Road Accident Fund. So our attempt for being here is to try and make sure that we go out to the people. Labo sekunesikhathi behla benyuka bezama ukulungisa izinto zabo naso lesi sikhwama nokungabantu abake babandakanyeke engozini bakhulume ngezimo ababhekene nazo. Ngahlala almost 3 months esibhedlela eNgwelezane uma ngibuya ke ngazama ukufona iRoad Accident Fund nomunye usisi ngibuza cause benganalo ulwazi ukuthi qalwa phikiwephi then wangichazela ukuthi kwenziwa kanjani ke then baba ukuthi mangabe ngifuna i-case number epolice station bangitshela ukuthi i-case number iveze robbery. Lolu hlelo kuhloswe ngalo ukuhlola izimo zomgwaqo nomsebenzi owenziwa uhlelo likahulumeni Operation Vala Zonke. Ukapteni Mabhokobhoko uSiya Kolisi uncome kakhulu impumelelo yeqembu ngaphambi komdlalo walo neFrance kusasa ebusuku enhlokodolobha yaseFrance eParis. uKolisi uzoqopha umlando ngokudlala umdlalo wakhe wekhulu khona kusasa. Home it would be a little bit different. I think I would feel, but I do feel in the team. But for me, the most important thing is what we do as a team tomorrow. And I think after that's what we always say. Like the team comes before the individuals, and it's the same. Today it doesn't matter the milestone. If the team does well, then your milestone will be special anyway. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.
nabendidandidana edidinzo kunamhla ukwandaba ebuya phesheya uZulu neNdlunkulu babemlinde ngakusasa kanti inkosi ifike ngayizolo ukuhlehla kwenqama sikho kubaleka isuku sathatha amandla eqoqa lapho besikuphathele zona asikho thina amaZulu kulembela sonto zawo ukuthi abasakaza ngesixhosa bazokuthulela indaba wena usakahle